Thintini. Mina ngicela ukunibulela nonke, nina nonke ningisizile, njengoba ungibona nginjena nje mina kungegalelo lenu. Wo ngicela ukunibonga nonke mina, nina nonke ningisizile, njengoba ungibona nginjena nje mina kungegalelo lenu. Khona ukuthi usakhulukutela amadoda scout ufaka amasoka ngiqama khona phansi le matathela ngiqama khona esigodini sakwadila ngiqama khona isilwane esibove esimadleba abuve esitsholo sithole esimnyama esivele khona phansi kwesibiza amoya wagxuma wagijima abikela ubaba wagxuma ubaba wathatha isagilasi sakhe wakuzingizele ngoba ngizele indodana mfowethu scout. Yebo bafowethu nigijime niye lapha ku-YouTube nizoyithola iRambo bafowethu, nifike nisubscribe bafowethu. Kubahleli bonke bemcimbi ngani zakwethu iyatholakala iRambo. Ningagijima ningithole kule number ethi 084 074 84 44 573 074 84 44 573. Anenze njalo-ke ngani zakwethu.